Wakusebenza. Ya, inongisebenza ngase ngiyaphuma nje ezinye izinto emzimbeni njengokubolela lana. So lento ziyaluma. Ziyangiluma ngilali bafu. Usizo yini lifunayo. Kodwa ungaba happy ngane yakho wena uyizalayo mase isimba kanje. If o tsamaya mo a tsela batho dilo tsa bone ba o toba so. Cause o tsamaya wa tseba so se nkeditse. Gore le tsere tšhelete ya ka batho ba nyaka tšhelete ya bone ya society man. Tseba gore ba editse. Ya tseba. Ina 8000. Angifuni. Ikai. Mali tšhelete ya ka. Malini? Tšhelete ya ka e kae? Kunemali kanti. Mr. Day. Ikai tšhelete ya ka. Ke nyaka tšhelete ya ka. Mr. Day. Ke nyaka tšhelete ya ka. Ho se nka o thusang ka sone. Ke nyaka 8000 ya ka. Ikai. 8000 ka vela Mr. Day. 8000 ya ka. Ikai. Ukuthi yazi I'm sure usifundile isifundo wena I know hore o ithutile something but ha ke la thuso nka mo thusang ka yona. Mina ngicela. Ba buile ha le sisi wa he ke ba ngicela wenzele mina ke mama ngoba mfowethu. So mina tšhelete ya ka ke no e tsaka. Okay, ke tlo patala. Tšhelete ya ka ke no e tsaka. Ke tlo patala. Lona ufana o right. Uma reverse nje. O right. Ngicela reverse lento ngizokuphatala le mali ngicela mama. Ha ho etsagala hore ke reverse. Ke funa hore a ithute something from that. Sekathuthekile yazi mina ngibona. Ithute something from him. Moleni manje sibulisela lapho kuninonke emakhaya. Elami igama ningu LAV AWS pronounce lava sinkumkani abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayita mshanami. Well guys namhlanje sibalele ngo my sister lana no my brother bathi banenxaka banayo bacela nje ukuthi Duyazi TV ingenelele sathi ningawadi sakholeze sifike lapho. Sisami kanjani? Ngiyaphila futhi manjani? Ngiyaphila. Sisi ngiunderstand ukuthi besike sancokola kancinci before siqale nje urecord yabo. Bengicela nje ngoba khona abantu abasibukele la yabo on Duyazi TV ukuthi nabo sibafake kule conversation bazi ukuthi namhlanje sidila ngecase efana nani uyayithola. So bengicela nje ukuthi sisamuze introduce igama ukuthi ubani kwayeke why usibhalele namhlanje la. Ngizokubambela uzongibambela okay. Sanibonani. Igama lami uThobekile. So the reason why ngibhalile namhlanje ukuthi nginenkinga nobhuti wami omncane ntasekhaya. Ever since abambe khona umama omkhuthuza inkunzi la elokishini. So ever like unabangani aba wrong vile yena since last year ayinokudala ngimkhuza. So khona usisi omkhuthuza inkunzi manje lo sisi bathi umgangele. So manje khona izinto ezimvelayo akalala ebusuku uphupha kabi. Ngazi kubhede sham. Because angazi ngokuthi ngithole usizo manje. Dala ngizama. Oh wait. Manje mawuthi kunento ezimvela zimvela kanjani zivela ngayiphi so usisi umsebenzile kahle kahle. Umsebenzile lo sisi. Uyamazi lo sisi. Uke wakhuluma naye namba na umbona mhlambe before. Sike sahamba sayombona. Akafuni ukuzwa next. Cause athi ukhathi labafaka baselokishini. Ukhathi inkunzi yala. Oh, wena uzukwazi ukuthi ngulo sisi uyithatha apho uyivephi lena? Untshelile yena wangibonisa nalezi zinto ezimvelayo. Uze wangibonisa ngoba bekathi uyafihla eqaleni manje hayi kushubile. Oh, sanibona bafuthu siyaxolisa abantu abadala. Siyabonga TV sekala. Mfethu bengilanda my sister sozama ukunceda. Siyabonga webhuti. So lezi zinto zami zisekhanda kuma private party. Sometimes uyakhala maye ukuthi kumele yabona indlela encane so shubile. Angakubonisa nje ngicela umbonise into. Akuningi imizimba wonke nje. Uyabona lento umzimba wonke ngisho. Isiyakhula. Ubhuti ubani igama konje? Igama uOlethu. Olethu. Oh. Manje Olethu ngoba bekwenzekeni kwenzakani kahle kahle kuzifike lapho? Izinkinga nje zabangani abasifaka ezinkingeni singakwazi. Cina sesizithola kwezinye indawo ezirong kakhulu. Mali umama samkhuthuza imali. Namkhuthuza imali? Namafoni? Sasiphuma sabalekayo. Manje wenzani yena wakusebenza? Ya, inongisebenza ngase ngiyaphuma nje ezinye izinto emzimbeni njengokubolela lana. So lento ziyaluma. Ziyangiluma ngilali bafu. Usizo yini lifunayo. No mfethu okay kodwa ngicela ukunderstand la wena ngicela usondele siswami ngicela ukunderstand la wena siswami yabo wena bhuti wami umdala ukuthi yini mhlambe bekwenza ufake leni because angifuni ukuthi manje la babukeleni kuba ngathi manje siyayipromote lento amagengu ukuthi mahambe otshontshela abantu ngoba sizofika thina sizobanceda kulezo nkinga ababhekane nazo yabo yini mhlambe bekwenze wazo wangena kuleyo nto deeper senikwazi nokukhuthaza abantu ngabangani kahle kahle into ethi ngabangani sasithola nje sisenkingeni into sayaqala ukubhema nje yabona mama imali mase singenayo into zokubhema sibe sesikhuthuza abantu
Kwase kuyafika ugcineni maybe sesikhuthuza umuntu wrong. So mara angithi manje uyasithembisa ukuthi hayi ukuthi usibhalele la ngoba manje sokuphuma izinto. Usibhalele ngoba manje uyasithembisa ukuthi uzotshintsha impilo yakho from now on kuba lesi kahle kahle kube kuyisifundiso kuwena. Yeah, ilokhu kube isifundise esikhulu kakhulu. Ngifuna ukutshintsha nje ngitshintshe impilo ngisuke entweni ezingcolile ade ngizenza. Uyangithola wena mfethu because ngiyacela yazi ngifuni kona phela mfethu ukuthi sikuncedise kanti it's just ngoba worried ngalezi zinto obhekane nazo manje. Ngifuna ukuthi uyazi ukuthi impilo yakho kumele uyitshintshe. Usisi wakho uyakukhathalela ile ndlela ezesibhalele thina yabo. Naba sithatha isikhathi nje wena bhuti ukuthi sifike lana. So wena sisi wami uthi ni lemntwini namba umuntu wanicelela ukuthi lento yenziwe ngulwasisi. Sile nawe uyavuma. Because ngoba ukhathele yibona. Kodwa ngoba ubhuti wami ulungile umuntu right before azenza lezi zinto. Bengifuna umcelela usizo nje ukuthi mhlambe amxolele abe right abuyele esimeni sakhe ngoba nawe uyathembisa ukuthi uzoyeka lezi zinto yena sekamile nje akasaskimani nabo because bayamhleka manje bamjikela abangani bakhe. Eish no hayi sisami sizokwenza konke okusemandleni man ngoba usho ukuthi ucela ukuthi siyoxolisa lapho ne sizokwenza konke okusemandleni ukuthi mhlambe sisama ukukhulumisana nayo yabo mhlambe thina ngasiva kangcono yabo. Angazi uthi kude la siya kodwa Akukho kude kuseduze nje. Oh kuseduze Ya indawo encane lena so sonke siyazana kuseduze nje la. Oh Passage. okay. Okay, now just for safety bengicabanga ukuthi sihambe ngemoto Mr Day. Please ngicela ningangena emotweni yabo. Yeah, bathathe ngizonithola lapho ke kubantu abadala. Ningene lapha emotweni. Isona kodwa ngumfana omncane mase kanje. Guys, so into soyenza njengamanje sizoshaya imoto ke thina siye le sibone ukuthi singakhulumisana kanjani nosisi ukuthi understand ukuthi abantu bawenza amaphutha nakhona ngoba bengishilo ukuthi asiyenzi lento ngoba siququzela abontanga lapha emakhaya ukuthi abamosha abatshontshela abantu abayenza into ezibhedayo ukuthi mase besiyehlelwe isimo esibhedayo sesifana no my brother ovela izinto yonke indawo ngoba usisi uyasho ukuthi sokunzima nokuye toilet shuthi lento seyikhona na kuma private party ngaleyo ndlela andisona ukubona untanga omncinci kanje sekayile ndlela besho ukuthi makakhula bekakhula izintwana eGrand and manje le situation osebhekane nayo eGrand. So ngicela ukuthi wena mbukela ungayindawo uhlale la uhlele khona sambe ke thina shaya imoto siyofika ngale kusisi sibone ukuthi singakhulumisana naye kanjani. I'll see you just now. Oh yikho khona la singene ngabathatha. Hayi ngabe. Hey asithembe ukuthi ngabantu esize kuyena somthola la. Thank you Mr. Day. Yabanga bhuti. Uhlala kwelephi room? Uhlala. Lele leqini? Yeah. Oh, phela ngibona ama room amaningi lana. Angifuni ukuthi kuze ngathi phela ngase kunabantu. Makunezicathula neke epark. Gogo. Yasithemba ukuthi kunomuntu la Mr. Day. Sorry mama, ngathi khona. Ulava sima bengisacela uthetha nani ngani? Ngiyacela umuntu omdala angithi manje sicela ukukhuluma naye kahle. Manje banyaka imba. Unyaka imuhami. Bengicela ukuthi Ha ke retse next ke la ke go bate mohanyaki. Ha ke lenyaki mohami. Ha ke lenyaki hoteleng. Okay umuntu omdala. Lenyaka. Okay, cela untela ka batho ba ma-camera now. Untela le ma-camera now. Cela simamele. Untela le ma-camera ngicela ngapha mama ngicela uze ngapha Untela le ma-camera mohami. Okay, cela umamele. Ha ke unyaki tsoma jareteng laka. Okay, umuntu omdala. Tsoma jareteng yaka. Ha ke retse siya understand ukuthi umoshile umfana. Ha ke retse next. Ha ke nyake ma-camera. Okay, siya understand. Okay, sengizokucelela mina ke ngoba unyaka mohami. First ubuile la. Kila ke ho bate mohami. So ubuile le kanti mama bake yini kwenzeke yini? Ha ke hunyaki mo jarateng. Okay mina angazi wayo ngamnyaka ejarateng. Why explain la ke bona ba ho biditse ore uta le ma-camera mo jarateng. Kwetse no ngicela ukuyiva ngayo. Ha ke nyake ho retsa next. Okay kwenzekeni mina ngoba bangicalelanga bathi nje bafuna sokukhuluma yonke into la. Total angifuni ma-camera. Kwenzekeni ucimile okay yabo siyacima nje.
Mama siyacela angithi mina bengekho le Mina nto. akiretse next. Akiretse Okay, next. ma ngithi bengekho mina makwenzakala Akena whatever. sepe se nka mo thusang ka sone. Wa Wa- tseba hore o editse hore a be a sala le. Oh yena ya tsiba mina ngitsibi. Ena wa tseba hore o editse le dichomi tsa. Ndithi Ba mina- o bonile hore o jang ba to ba so le bona ha ba ka tswella ba etsa di-terms. Benzeni? Wa tseba sa se editse. Abathe ngikhuluma. O ya tseba so se editse a ke ho nyaki mo. Ngabe ngathi manje Ha ke ho nyaki. Sibe ngicela ukuthi u-understand because akakwazi nokulala lo muntu so sicela uxolo lwakho. O right. O right. O Ukanti- ka bulehela. Wenzeni? A bulehela. E re ha bona ba bangwe mo a kanya ho dira se se dileng ha ba itsela hore o mo dira halla. Ke na sepe sa nka o thusang ka sone. Mina ngifuna ukwazi wenze mama ngicela Wa ukwazi. tseba hore o editse le Mina bana ba antu wa tseba ngitsibi. so se editse mo. Ye- O ya tseba so se editse. Umchazele. O ya tseba so se editse ha ke. Mina Le akithi dichomi tsa hao. bayenzeng mama. Eh, o sa Yazi tsona no so. ngiyabona bakwatisile umuntu If o omdala. sa tsane le hameana so e tare o tswa so. My mother. Ai, e be ho etsitse ho sele. Awu. Di we ka mokho o editseng ka hona. O ya tseba hore ke editseng a ke. Wenzeni ma? O ya tseba le dichomi tsa hao. Bayenzeni nabochomi yazi mina mangabalanda bonke nabochomi bakhe manje mangabe bakumosha ngalendlela uzukwade kanje bakwenzeni kanti Ba tseba hore ba editse. Yini? Ya tseba. Ingayi 8000. Angifuni- Ingayi. Mali- Ingayi tšhelete ya ka. malini Tšhelete ya ka e kae? kunemali kanti E kae tšhelete ya ka? Mr. D Mr. D E kae tšhelete ya ka? Yaxolisa. Ke nyaka tšhelete ya ka. Mr. D Ke nyaka tšhelete ya ka. Ha itšhelete hona se nka o thusang ka sone. Ke nyaka Itjhelete. 8000 ya ka. E kae? 8000 kavela Mr. D Ke nyaka 8000 ya ka. E kae? 8000 kanjani umuntu E omdala kae 8000 ya ka? bayitha Eh? kwenzekeni nge-8000 So ntela le makhamera ha o ba tšele so se. obakolota bebekolota Wa tseba hore o editse. Yini? Ya tseba hore o editse. Ke yini nyaka ma tšhelete ya ka. okay ma mina Ke nyaka ngizokunceda tjhelete yazi yaka. mina ngizokunceda ekubhadale njengamanje ma engabuya kukolota But ha hona se nka mo thusang ka sone. wenzeni Ha hona se nka mo thusang ka sone. O to ba so up until wa yini lesihluko okwenze so ya sona tseba hore o nkeditse. Se se Awu ma bohloko. ngeke ma kodwa ungaba happy umngane yakho wena oyizalayo mase isimba kanje If o tsamaya mo a tseela batho dilo tsa bone ba o to ba so. Cause o tsamaya wa tseba so se nkeditse. Hore le tsere tšhelete ya ka batho ba nyaka tšhelete ya bone ya society manje. Awu, Ke na ke ne-society ke ngaphakathi. Ke nayo tšhelete. bekwenze Ha ke nayo i-society tšhelete wena o tsere tšhelete ya ka. yima ne-society So e kae tšhelete ya ka? O tsibetha o ntela le makhamera so o tla rutisa tšhelete ya ka. O ka mo le mama asikhulume okay singakhuluma sokuthi bakwenzeni kanti le bayeke lapha bakwenzeni ibalisela mina ke ba tseba hore ba nkeditse. Ntjele mina. Ba tseba hore ba Mina nkeditse ngazi. o fana Wena le bafana ba ha hore ba ne ke ne ke tswa ko ke tswang ke tsere tšhelete ya batho ba mbile ka tšhelete ya batho ba e tsere yotlhe nna ke setse le batho ba bua mo each and every day ba nyaka tšhelete ya bone nna ke e tseka ha ke na tšhelete nna ha ke na tšhelete le ma-customer ke sana ma-customer mose okay so manje wena wasubuya yabathakatha ke bo editse so hore a itse hore ha ba tshwanela go tsaya seo se seng sa gago se sa gago ke se sa gago yebo and futhi Ehe. yazi I'm sure usifundile isifundo wena I know hore o ithutile something but ha ke na thuso e nka mo thusang ka yona mina ba buile ha le sisi wa ke ba ngicela wenzele mina ke mama ngoba mfowethu so mina tšhelete ya ka ke no e tsaka okay ke tlo patala tšhelete ya ka ke no e tsaka ke tlo patala lwana o fana o right uma ungareverse nje O right. ngicela ureverse lento ngizokubhatala le mali ngicela mama ha go etsagale gore ke reverse Ngiyacela. ke funa gore a ithute something okay from that sekathuthekile le yazi ditšhomi mina tsa he di ngiyabona- ithute something from him ngiyabona sekathuthekile Ehe. ma ngiyacela ngithi manje ha ke na thuso engamthusang ka bamoshile yona. ngabafana abancinci o right haleso o ufundile right isifundo ma kwase manje uyandlela le makhamera no sengisho ma 8000 ya ka ika ngeke thola umsebenzi phela makanjena ngeke sabe ifuture yakhe iyophelela khona lana kazanize phela sikhulume noma mama siyacela no okay singenza ini senze ini ngifuna dikhomo tse 5 Hawu 5 ma siyacela. ke funa khomo tse 5 Usebenza kanzima. Ah, yazi 5. ukuthi- Hawu ma wa. maybe ke ka mutela le nna gore ke motsadi ka mutela Inkomo eziwu 5. 5 ha di siwo ntswele nka jarata ha ka tshama camera ha o ntswele ka jarata ha o sena tsona Mama, khomo tse 5 Sinike lo ha ke monyake Eziwu 8000 5. ha ke monyake 8000 bafethu Antswele ka jara. okay ma singakusetha 8000 e bua le interest and yebo Ehe. so singakuzela nazo thina sidiyazi di le le 5 yebo yeah if di 5 di la ke ka mothusa mama But ha di siyo, okay singasebenzisa ha ke na sepe se nka di singasebenzisa mo etsang ka cash sona. yona singasebenzisa cash yona mhlambe le cash is sharp inkomo kanti inkomo imalini nna ya ka ke no e tsamaisa 5000 o khome 1 oh 5000 So ke nyaka di le 5. ma kodwa singayihlanganisa nje ma
No, yona kusimali engasifeli 25,000 manje ngakuhlanganisela yona as long as uzo-reversa yonke lento umfana ezokwazi ukuphila. ke no e reversa ke e bona tšhelete mo. Loan ebank. No, sizonceda ma. Awu kodwa ma uyabona buka ma. Siyazi ukuthi into yenzile bebuhlungu kakhulu ko. Sengizwele ma ngiyaxolisa. Akushaqela ma. Awu mfethu. Ufuna tse 5. Oh okay. Khomo tse 5. So sizoza nazo size nini ke ma? Mama siyacela ma, angithi manje okay sizoza nazo thina. Ngitshela ngale ka khoro. Ngitshela ngaka. Sipho okay asivumelane cha. Asivumelane. Ke no etsa tsona ke bona dikhomo tsa ka di le cause now ha le na tsone. Ngitshela nka jarata. Singayenza. Ngitshela nka jarata tsa ma camera ho le tsamaye. Le tsa mo jarata. My mother said okay mama tsa mo jarata. Le tsa mo le tsare dikhomo tse 5. Ha se ha ke le nyaka. No. Mama, my mother. Okay. My mother. Mama siyacela. Mina ngiyazi lento. Guys mina ngazi ukuthi senze kanjani. Kumele senze plan. Okay guys, yazi singayenza iplan kona nomfethu because umfethu kumele naye ipholo yabo. Ayisinto eright yona le yenzakala manje. So singayenza iplan wena my mother. Siswami nawe namfethu ngicela nisondele siphume eminyango wabo la ngoba singayale ngase-gate. Singayenza iplan wena ndoda ngumfethu ngithola. Mhlawumbe ukuthi simpatale lo muntu thina ezisho ngoba nize la kuthina. Oza ngapha namfethu. Ngifuna ukuthi sime eminyango yabantu. Singayenza iplan nina abantu abadala ukuthi sinincedise yabo. Yeah, ukuthi sizama ukuthi simpatale because yabona nayo situation esibhekane nayo. Umfowethu lento izomkhawatha. Yabona empilweni ngiyabona the way ngakhona ndiyamuva lo muntu ukuthi udinekile ngale senzo. Yiko bengicela nawe mfethu ukuthi ngiyacela ngoba sokunceda kanje ungayithathi advantage ukuthi sikuncedile thina. Shintsha nawe. Usifake enkingeni so ithatha phi imali manje ukhosta abantu. Uyayibona into esikhuluma ngayo mfethu. Angiyathembisa ngeke ngiphinde ngikwenze lokho. Ngifundile isifundo ngisifundile. Mfethu lento vele uyabona lento izokhawatha lento le. Iyakhula lento. Iyakhula. Ngapha emuva ngikhuluma. Uyangithola izokhawatha lento wena mfethu. Phela lento ngicabanga ngoba uyasho ukuthi ngenxa ngifuna ukuveza into eziningi la emakhamereni mawuthi igcwala umzimba wonke. Iyakhula lento, iyakhula iba nkulu. Uyayibona ukuthi izophelelaphi asasi. Mfethu. Because abayaziyo bathi vele uzogcina mhlawumbe afuna amasojari izinto ezifana nalezo noma yenza isojari izophinda futhi. Guys ngoba sisemzini wabantu lana ne ngicela Mr. T ngicela uhambe nalabantu ngicela ufonele officeini ne ubatshele ngale situation sibone ukuthi singakwazi bengayikwazi ukuthi beyithole le 25,000 mhlambe singabuya kwakusasa yabo sizomcela lapho. Mr. T ufone lapho ufonele officeini ne ubabuza ukuthi sibhekane nale situation ngoba besingazi ukuthi izokwenzeka lento. Okay guys, niyabona nje umama wabantu udinekile usixelela ngokuthi understand thina kwahamba ama 8,000 bambamba inkunzi nje into eninzi and labafana I understand ukuthi ukwatile enomfundisi isifundo kodwa ngalendlela angicabanga ukuthi it was the right man ngoba khona amapolisa and nakhona is because of ebengazi ukuthi ubanjwe ubani inkunzi and usebenza ngalendlela osebenza ngayo wathi uyaphonsa uyagibisela yavele yabetha kulentwana. So it's a very sad situation and ithina sokwenza lokho kusemandleni ukuthi sizama ukubanceda ke abafowethu ukuthi nabo mhlawumbe mfethu it stop lento as long as usise sithembisa ukuthi uzoyireversa and asisho kanje ukuthi siyayipromote lento nambukeli ngiyazi khona intwana ebhekelele njengamanje emoshayo ithi ngiyazi mina ngizobiza iDuyazi TV no Lovers bebuye bezongisolvela yonke lento mase ngimoshile ngino plan B ukuthi ngizoncedeka kanjani asipromote lento ukuthi nimoshe nina abafana lapha emakhaya ngiyazi ukuthi kunabantu abazali abahlukumezekile ngabantwana babo nani because of intwana ezimoshayo manga uyazi ukuthi uyamosha mfana sofika lapho siDuyazi songena ngendlovu yangena and sokwenza ukuthi ube ngumzekelo thina ngeke sikuphonse njengomama thina sokufundisa nje sikulayite ngendlela right manga unenkinga unambukela lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on Duyazi TV .co.za ungalibali ukuthi usifollow einkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku Facebook sikhona ku TikTok sikhona na ku YouTube wena mbukela ungalibali ukuthi uqofe usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abafuna usizo la ku Duyazi TV. I love you guys and I'll see you on the next episode. Tasha.